ekhaya kuke bakhona ungezwani nomakhelwane kahle kahle into eyibangwa indawo egcineni agcina itholwa abantu basekhaya so kwase kusuka inzondo ngalokho ngamanye amazwi kuxabana imndeni kubangwa indawo ungakanani wena ngalesi sikhathi ngilako 18 years unabo 18 ngamanye amazwi usawumfana semfana ungena kanjani pho wena kule ndaba ngokuthi kwakushaywa uma ngaleso sikhathi mina ngihlala naye and kunamazwi abawakhuluma ngesikhathi uma eseyitholile le ndawo kwafumanise ukuthi fanele enze njani azwise ubuhlungu ngami ngingena kanjalo ke lapho ke mina ngisizana ngoba usibusiso kamawe yebo ngoba ngisibusiso kamawe okay kwenzekani sibusi landise wena sizanele ngalilulanga base bekhulumile vese but azange sikuthathe lokho njengokuthi mhlambe into mhlambe ngase kwenzeka into efana nale ngiqhubeka ngihambele ngiyele groundini kodwa ngalilulanga lelo angikwazanga ukuthi ngifike ngidlale groundini ngoba ngangizwe umoya wami uphansi baze bangibuza nabafowethu hawu indaba eleni futhi wangadlala kwenze njani ngithi iyazi angazi uma ngiyagula noma kwenzakalani so angidlalanga kanti base bethi ayihlala ke usibukele siqede ibhola then ngabalinda ke masibuyele emuva ke sengithi ngiye ekhaya sengihlangana nomayi phuma kamakhelwane angitshela ethi awusibusiso wenza kahle wafika mfowethu indaba lapha ingawe ngithi mina indaba ingami ngani ma athi ngicela sihambe siye khona kuthiwa khona into osuyenzile khona sahamba ke sizanele sakho anginalwazi lokuthi ngempela ngabe yini le so mangifika khona bese sihlala la naba abahleli omakhelwane bami la bese kuthiwa Busiso wena kuthiwa urape intombazane le ngibuze mina nini kuphi kanjani udlwengule intombazana yingakanani le ntombazane yakamakhelwane okuthiwa uyidlwengulile yina 8 years sho iminyaka 8 ingane kuthiwa ngidlwengulile ngibizele endlini ngase ngiyidlwengula ngase ngithi mina ngisacela abandla ayiphendulele bambuze ukuthi ngempela ngabe kwenzekile lokho ingane ke ibe nongabazi ingazizothini bese iyashawa ke kuthiwa ikhulume ingane isho ukuthi hayi ngibambile ngalala nayo kwenzekani emqondweni wakho uma ngabe kushiwo lento ngeke ngiqamba manga sizanele kwaduma ikhanda ngazibuza kwenzakalani no ngitshela mhlambe ngayi mhlambe badlala ngidlunga kanjani kuphi so incazelo leningi angizange ngiyithole ngaleso sikhathi sizanele so bangitshela ukuthi incazelo ngizoyithola ngizolento ngizotshela amaphoyisa ukuthi bekwenzakala bekulaphi kanjani so siphume noma sihambe uma ngibuza sibuke ngempela wenzanga lento umntanami ngithi ma bengakwenza kanjani nje lokho enganina kamakhelwane bengakwenza kanjani lokho khona nje la eduze ngaba buhlungu kakhulu sizanele kwasho ukuthi ayikho into enzozo sifanele sibone ukuthi uqhubeka kwenzakalani bese ngasosasilindele ukuthi mhlambe ngase kufike amaphoyisa akazongibopha lutho amaphoyisa angafiki kusenanga kusasa futhi bese uMaya yabuza hawu kungani pho usibu engaboshwe kubeni enze icala efana naleli bathi akuyona indaba yini leyo amaphoyisa azofika ahlala sizanele kwaphela u2 months thenga inyanga esithathu sithi okay kulungile ke thina ke siyasukuma ke manje siyakhona emaphoyiseni bese usibona kufika wona amaphoyisa ke la angazongilanda ke kwathiwa sibu sizokulanda kodwa uzobuya mabuza yini wenzeni ngabe kulele ecala indlela bathi cha sifuna uyombuza imibuzo nje ebilona ngahamba kanjalo ngaya ejele ngisafuna ukuthola la uthi kwase kuyinyanga yesithathu nalikhuluma lolu daba nomakhelwane kufika amaphoyisa kwenzekani kuwena ngempilo yakho uyazi ukuthi unesigaxa unento enkulu kangaka esikwehlele kulo 3 months uyingane uyafunda esikoleni kwenzekani uyaqhubeka esikoleni impilo iyaqhubeka noma mhlambe kwakukhinyabeza lokho
Sizanele kwangeke saqhubeke kwangenzeki lutho because uma wathi ucela ukuthi ngihambe ngiye esikoleni ngiyokhuluma nothisha omkhulu ngimchazela ukuthi nginesimo esibheke engibhekene nasifana lesi. So ngamchazela nothisha wami uthisha wami athi sibuka umfana wami sicela ukuthi uhlale ekhaya until kuze kube right lesimo lesobhekene naso. Angisahambi ngihlala ekhaya ngoba ngiyathukwa mangihamba ngiyakhonjwa and kuthiwa lengane ngiyayivimba esikoleni ngihlele ekhaya nje Sizanele angazi kwenzakalani. Kwakunzima kakhulu. Udidekile ngangididekile emqondweni. Awubaleki kodwa ngimangaza ukuthi uhlele ekhaya uyazi ukuthi ufuna amaphoyisa akufiki ngisho emqondweni wakho angisho ukuthi into enhle leyo kodwa ngisho ukuthi omunye umuntu mhlambe wayengabaleka athi ukuthi ngiyocasha ezihlobeni wena uyahlala khona la kamakhelwane uyalinda kuze kufika amaphoyisa emva kweminyanga ezintathu. Ngahlala Sizanele okwakusho lokuma wathi sibuka uhambe mfana wami uye Chesterville. Bathi ma ngenze ngikwazi ukuthi ngihambe ngizoma until azafika amaphoyisa ngoba kuzobe ngazi ukuthi sengiyabaleka ngibalekela le case le abangikhomba kuyona. So ngalinda ke azafika ke ngempela kamaphoyisa ke angithatha. Afika amaphoyisa akuthatha yila kuqala khona ke ukushintsha kwezinto. Efika amaphoyisa akuthatha amaphoyisa kwasekwenzekani? Fika amaphoyisa angithatha wabuza uma ukuthi ngizobuya yini athi amaphoyisa ngizobuya angibuza imibuzo. Laselithi iphoyisa umseshi ucela banginike ijacket nami ngicanga ukuthi ijacket yangingophela bathi ngizobuya. Angithi makulungile nilethe ijacket ngithathe bahambe nami ngiyongena ke etoksini. Ngihlale khona bese kuthiwa ngifanele ngizobingelela ngakusasa. Ngihambe ngiyobingelela kuthiwa kuzokhulunywa indaba yebail. Bangibuyisele ngaphakathi estoksini bangibize ngolunye usuku ukuthi angibuye ngizokhuluma indaba yebail. Mase ngibuya ngizokhuluma indaba yebail uthi umseshi wami lo ephethe icala lami ngeke kuze kube kuhle ukuthi ngithole ibail ngoba mina ngumuntu ohluphayo ngasekhaya and ngumuntu ongathandeki emphakathini ngenza izinto ezinaks ezingekho right emphakathini. Umphakathi nje ujabule kabi njengoba ngingekho. Wangasabhlungu lokho ngoba kokade khona ngisho uma wami ngaleso sikhathi ngabona uma ephoxeka lapho kwathiwa cha ngeke kushuthi ke ngeke ngize ngithole ibail ngalokho. Ngabuyela phakathi eseleni bangitshela futhi enye date ukuthi ngizobuya ngayo kuzokhulunywa indaba yebail. So ngaphinde ngabuya futhi mangibuya abuze ijudge libuze umseshi ukuthi ngabe kusenjalo lenyathelweni okhulume ngazo kusibuka ukuthi umuntu onjani. Athi umseshi akajiki nje mina ibail akumele ngize ngiyithole. Ngaleso sikhathi Sizanele ngangifisa ukuba nomndeni wami ngendlela okwakwenzeka ngakhona ejele. Kodwa ngangazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba nanga umseshi okuyena ophethe icala lami. Ungenza umuntu omubi. Bathi ijudge kunento elayenza Sizanele. Lathi kulungile ngiyakuzwa umseshi lasiliyamkhipha lamkhulula lathi sungakhululeka. Then laselithumela abaseshi ukuthi bacela lihambe bayobheka bayozwa ngami ukuthi ngumuntu onjani emphakathini. Ngame bazibenza ucwaningo ngami. Benza ucwaningo ngami. Bayena ikhansela la ngasekhaya. So nangempela ke bahamba ke lasele ngitshela ijudge Sibusiso ngizokube ngidingela ngosuku lokuthi kuzokhuluma indaba yebail yakho. Anampela ngibuyele khona ke etoksini. Lufike lelo suku lolo Sizanele kuzokhuluma indaba yebail. Bese ke yabizwa kumseshi wami ukuthi akangene nebhoksini. Lithi judge kena emseshi sacela ukubuza ukuthi namanje usamile ukuthi uSibu angayitholi ibail kuleli cala abhekene nalo. Wathi yebo ngisamile. Wathi khona nomuntu onelungelo ukuthi angayitholi ibail ekubene engakazi abaleke enze lutho. Wathi umseshi lo muntu uyingozi emphakathini.
wasethi judge ngisacela ke ume la ngisacela ukufundela lencwadi wami umseshi wakhipha incwadi ijudge layifunda lathi izinto engiyitholile ngosibusiso lezi emphakathini nayi nencwadi ikhansela nayi nencwadi yesikole yafunda kusona so okusho ukuthi lezi zinto ezikhuluma ngosibusiso akuzona lezi zinto lezi esibuka lezi zinto ezibhalwe laphansi wathiwa ngezinye indlela ke usibusiso ke siyamnikeza ke ibheli ngoba nihlulekile nokuthi uze nobufakazi bokuthi balento lokhuluma ngayo waphuma kanjalo ngaphuma kanjalo ke sizaneni but lasaqhubeka icala lisaqhubeka ukuphuma kwakho ukubuyela ekhaya ubuyela khona la ekhaya endaweni wahlala kanjani sizanele ukubuyela eHammersdale la ngilimalele khona la ngihlanjalazwe khona if kube ngangabuyeli khona ngangizobuya njengomuntu oyigwala ngama ngafacana nani nama challenges aleso sikhathi engangibhekene nazo ngathi ngizobuyela khona eSankonje ngabuyela khona eSankonje ngithukwa ngikhonjwa mangidlulwa ngasekhaya mhlambe isihlobo sakhona sihamba nengane shesha awazi indlela ukuthi la khona umuntu obambanayo khona umuntu odlungulayo yabo leyo nto bathi ngihleli ngilindile ngithukwa mangesitolo nje kwakunzima kakhulu but ngahlala because ngangilinde ukuthi kuze kuphele icala lami waqala ke manje kuqulwa icala walihamba iminyaka emingaki leli cala sizanele ngiliqule for 3 years lasilangwela 3 years lona ngitshela ukuthi kwakwenzekani kulo 3 years mhlambe kwakukhona izikhathi ezinzima kulo 3 years kwakukhona mhlambe la niliqula khona isikhathi eside ngiye ngizwa abanye bethi kuze kwaphela imali siqiqe inkantolo kwakwenzekani kunini baqinisile labo sizanele abathi kuze kuphela imali thina besiye inkantolo sinoma kwesikhathi sihlehliswe and okubuhlungu thina besinganikezwe imali yokubuya but abantu laba okuyibona ababengophile bebeyithola imali ukuthi bona babuye ngokuthi mina ke ngimgilo so bengayinikezwe imali kube khona isikhathi esizima la sihamba khona noma fanele siye khona inkantolo sinoma imali esiphelile uma esegxoshiwe ngisho emsebenzini ngoba icala lethu kwesikhathi belilithathe mhlambe almost 2 weeks liqulu uma wazi waxoshwa emsebenzini kwathiwa ngeke ngikwazi sesikwazi ukubekezelela wena uloku uma wengisupporta ngayo yonke indlela sizanele not ngoba mhlambe nginjani kodwa wakhombisa ubuzali kumina yaphela imali yokuya enkantolo wathi umasibu if singaya enkantolo kusasa azofika amaphoyisa kubophe then indaba yebheli yakho ngeke usuzonqula icala ungaphakathi ngicela ukuthi uhambe uyoboleka imali ukuze sihambe kusasa senkantolo manje ngizoyiboleka kuphi imali na angazi hamba ngaphuma sizanele ngahamba ngiyoboleka imali engazi ukuthi ngiyoyiboleka kuphi mangihamba kwase kumnyama eminyango inyembezi igcula amehlo ngathi baba ngiyacela ukuthi wenze okugodwa manje sengikhathele leli cala mawuthi liyangigweba kulungile imali ngigwebe mawuthi ngiyalwina makulungile mangilwini kodwa nje selingihlukumeze kakhulu ngangizokwehla umgwaqo sesizanele mangehla la umgwaqo kunemoto enyuka because kwase kumnyama inyuke le moto le inyuke ngesikhathi seyishintsha la because indawo yanyukela la njengoba ngehla ngibone lento ephephukayo leli phepha leli liphephukayo ayimisi ngiyalithatha leli phepha leli ngihambe ngihlikiza ngifuna ukuze ngilibone ekhanyeni ngize ngifika ngasesitolo mangithi ngiyabheka le sitolo la ngilight 200 rand engithathe le mali ngigijima ngibuyele back ma athi uma sibusa siphi imali ngithi mana hayi imali athi uyithathephi athi uNkulunkulu unginikezele mana hayi imali esihamba ngakusasa sasa sizanele kwenzeka into engakaze yenzeke ngesikhathi sihamba sigibela itaxi kwaba khona into ethi nje sibuka ukubuka iHammersdale yonke ngoba kungenzeka ungaboni so ngathi ngiyawuphebezela umqondo kodwa ungaphebezeka ngayibuka nangempela iHammersdale kanti ngempela ngizofike ngigwetshwe
ngagwetshwa 15 years. Fika ijaji lakugweba 15 years. 15 years ngecala engazange ngilenze. Uma sibu ijaji lisho lithi uyagwetshwa u15 years. Kwenzekani emqondweni wakho ngaleso sikhathi? Kwathini kuwena? Hey sizanele kwaduma ikhanda. Angazi umqondo wami wama. La ngidonsa iphoyisa lathi angehle etepisini because ngangazi kwenzakalani, ngicabanga uma wami. Ngambiza uma wami ngathi uma wami ngicela ubambe naye wallet yami. Nasi na nebhandi. Because kwakuduma ikhanda. Ngase ngisho izolilodwa ngumama ngathi ma ngicela ukuthi uthandaze. Ngoba la ngiyakhona. Ngikamfazi ongimama. Ungase ngibuye mhlambe sengishonile. Ngehla ngashona phansi. Mangifika phansi la kulindelwa khona. Uma wathini yena? Khona ukukhumbulayo kwasho uma? Azange asho lutho uma into engayibona kuyena ngabona inyembezi emehlweni. Azange akhulumizwe. Waye inyembezi emehlweni. Then ngashona phansi ngoba iphoyisa laselingidusha lithi ngihambe. Phansi mangifika phansi la kulindelwa khona yimina ngedwa. Into oqala mangifika lapho because ngangitsadidekile and ngiyasho ukuthi ngeke mina ngize ngiboshwe icala ingalenzanga. Iminyaka emingaka pho ngacabanga ukuzibulala. Ngakhumula amafosi ami amateku. Ngase ngibuka ilight eyiphezulu. Ngathi ngizama ukuthi ngikotele kuyona ngakwazi ukufinyelela kuyona because eyiphezulu kakhulu. Bafika abanye abafowethu. Sesihamba sesiyaphi eNew Prison ngoba ngasengigwetshiwe. Siyoqala enye impilo. Ngiphuma kweyimpilo ngiyoqala enye impilo. Ngahamba ngayitshele. Ngayigqoka ingoba zabantu abagwetshiwe. Ngahlala khona ngabangibuza abafowethu yini boshelweni. Abanye basebelizuleka icala lami because babelizwa kwe-radio bezwe kunomuntu la oboshiwe icala efanana njengaleli ugwetshwa 15 years. Ngathi ngifika nje basebazi even no jele basebazi. Hey ngase ngiyakhuleka sanele ngathi inkosi cela ungisize ngithole nje indlu yabantu abazana noNkulunkulu. Ize mina ngingazani noNkulunkulu. Na phela masabheka la ma-cells ngabona indlini engizongena kuyona khona iBhayibheli phezulu kwetafula. Ngathi baba ngiyacela indlini engizongena kuyona kube yindlu esizothandaza sazi wena. Singazi omunye umuntu, singakhulumi ngenye into ngaphandle kwakho. Nangempela ngafakwa lapho kulondlu. Saxoxa ke nabafowethu. Bengibuza icala ngabachazela ukuthi yebo ngilana kodwa ngimlanga icala ingazange ngilenze. And ngiya celebrate njengamanje ukuthi ngigwetshiwe egcineni. Ngahlala khona base beyangiplanisa ngakusasa. Sase bangiplanisa indaba yeappeal ukuthi yazi la kunento yenziwa kuthiwa iappeal yenziwa kanjena. Awuyibambe lapho ke mfuka Bhungane ngoba ngifuna ke singene sigxile ekuhlaleni kwakho ngaphambi kokuthi size sifike kwiappeal. Kodwa umlaleli lana Bhungane uthi ekadokotela indaba kwenziwa kanjani ngayo awusithi fahla nje kancane. Ekadokotela sizanele iyaphatha because wathi lathi judge kuyabonakala ukuthi khona into engenile but alikhulumanga kahle ukuthi ngabe yini. And ayikho into eyatholakala phakathi ekhombisa ukuthi kwathiwa nje khona ungenile. Lasho njalo nje lento yadokotela leza nalo lokuphela. Wafika ke ejele wangena wakhuleka wathi ufisa ukuthola abantu abakholwayo. Wafika wathola abantu abakholwayo ngempela. Ngitshela ngempilo yenu lawa uhlala khona nalapho enanihlala nabo. Sengenile zanele ngaphakathi sengicelile lo uNkulunkulu ngathola ke ukuthi la endlini angizongena kuyona kuneBhayibheli. Ngangena khona ke besiphila ngomkhuleko
ukukhuleka nje singazani noKristu Jesu but sikhuleka nje until kuze kufikeke izinceke bezishumayela ngaphakathi ejele besikhuleka ngasonke ekseni siyahamba siyohlangana eShilo sihamba kwethu and sihlangana eShilo nathi amen siyokhuleka kuThixo siyothula izicelo zethu uNkulunkulu so ngesikhathi sihlangana nabafowethu kube khona lokuxoxa lokho sisiphuma bese ethi omunye umfowethu la uGatsheni waseMaritzburg sibu ngabe yini boshelweni mfana wami ngimchazela uGatsheni kusho ukuthi uGatsheni wayekade ifundele ilawyer wayekade ifundele ukuthi abe ummeli wasethi uzongenzela iappeal siphikisane nalesigwebo lesiphikisane nalicala enginikezwe lo ngakujabulela kakhulu ke lokho kwesizaneni then iyaqala ke lo process iappeal awungiphinde kodwa ngiyayithanda le ngoba ngifuna ukuthola ukuthi ushintshe kanjani wena njengomuntu ejele iyaqhubeka iappeal seniqalile kodwa wena usaphila la ejele uthi kumina bekhona izinceke ezifika zizoshumayela lana zayithinta kanjani impilo yakho kanti indumiso idlale yipi futhi indima empilweni yakho usejele zikhona izinceke beyifika ejele ziletha umyalezo wezwi kaNkulunkulu kodwa bengingathinteki mina ngoba bengazi ukuthi ngisejele ngiboshela icala engingazange ngilenze ngidiniwe so ngezinye indlela bayikhulumela lapha mina ngikho kubona kodwa ngiyakwazi ukuthi ngihlangane nabafowethu la sihambe siyokhuleka ekseni ngiyakwazi ukuhlangana nabafowethu la sihambe siyokhuleka ntambama bathi ntambama benikhuleka besikhuleka before siyolala besidumisa futhi nabafowethu sidumisa sagcina sinikezwe na keyboard sidumisa la uNkulunkulu ke wabesebeka wakhombisa ukuthi khona into ayibeke kimi bengiphatha inkonzo ejele ngaleso sikhathi leso zafika inceke ushumayela kodwa khona inceke iyafika ubaba uNhlabathi waseMaritzburg mayishumayela inceke uyayikhuluma ngomusa ukhona yini engamenzela umusa ngenxa kaJonathan ngaleso sikhathi ngangikade ngiphuma koBhava ngiyabona abafuthi badumisa balapha enzansi kumnandi kubona badumisa kodwa kumina ukuthi no mina ngisejele ngecala engazange ngilenze ngisejele mina ngenzanga lutho umndeni wami la ngazi uphila kanjani iminyango ngicobe ngiqede athi ubaba uNhlabathi ayakuvumi ngithandaze bazana nakuvumi ngithanda khona umuntu osasele waphinda onyuka itebhisi futhi wathi ukhona yini engamenzela umusa ngenxa kaJona kunalo muntu engifuna ukumenzela umusa kalelo langa ke bayangithinta ke kakhulu ke la ngithinta ke izwi ngaphuma ngahamba nganqasha nami ngihamba ngaya khona ngakhulekela ngamukela uKristu Jesu njengosi nomsindisi bakhuluma ubaba uNhlabathi wathi uDavi lo esemgodini wadayiswa uJoseph wadayiswa abafowabo babengamfuni bemzonda kodwa bebengazi ukuthi ngale kwejele ukuthi uJoseph uzoba yini so ungakhathazeki ngokuba sejele ngoba wazi uNkulunkulu ngale kwejele ubekeleni so lawo mazwi angakha angiqinise ekutheni kona konke into engangifisa ukuthi ngizenze ezimbi no ngase ngibona ukuthi no njoba sengumntwana kaNkulunkulu sengizwe lelizwi kanje angabe ngisaqhubeka nezinto ezingaqhubeka ke ngaba umntwana kaNkulunkulu iziphi lezinto obukade uyifisa usadiniwe bekuthini enhlizweni yakho nasemqondweni wakho ngiyabonga ke lapho sisaneni into bengifisa ukuthi ngiyowenzakalisa umndeni lo ongibophile number 2 into bengifisa ukuthi mase ngiwulimazile lo mndeni lo bese ngiyahamba ngibaleke endaweni mawuthi ngiwulimaza ngila ngaphakathi ngithumelile abantu ngaphandle makwenzeka mhlambe ukuthola ukuthi sebebanjiwe labo bangaphandle sebeyasho ukuthi bebethu mina bese ngiyayibulala la ngaphakathi kodwa ke lokho ngokuthola izwi ejele akuzange kube senzeka uma ukuphi njengoba usudonsa nje la ejele uyafika uyakuvakashela kwenzekani ngoma uma wafike ngivakashelile kanti usefike kokugcina la akhala khona ukhoza akakwazanga ngibone eclassini yena welindele ukuthi uzongibona sihlale kanje sixoxe anginikeze ukudla ngidle kodwa akakwazanga because
ngangale kweglass wangabisakhona ngoba ngangisengizwa ukuthi akaphathekile kahle uyagula ngokuboshwa kwami nje akekho esimeni right kwabe kushona kwakhe ngaleso sikhathi lesi ushona emva kwesikhathi esingakanani usejele washona emva kwesikhathi esingango 3 years ngisejele manje ungaphakathi ushoniswa istress sale ndaba yakho awukwazi nokuphuma uye kuyena ukuya komngcwabo na konke lokhu njalo kusakha leyo nto kuwena ilonda ngaphakathi mina upastor Nhlabathi washumayela kwakhona into eshintshayo kuwena ngitshele uma ngabe usushintshile ejele isingenile lento usukwazi nawe ukudumisa ngoba usuwazana noKristu wezwa yini kukhona into esisukayo kuwena nomqondo wakho waqala ukushintsha indumiso iyodwa sizanele ibisho something kimi manje ngadumisa bekusuka zonke izinto ezikumina bekusuka bonke ubuhlungu mangisendlini kaNkuluNkulu bengikhohlwa usizi engikulona la kodwa benginikeza indumiso uNkulunkulu bengitshela uNkulunkulu ukuthi mkhulu kangakanani so ubuhlungu bebusuka ngale bebusuka basuka nje ubuhlungu sengamukela uKristu Jesu uyabona ke ngifuna ukuthatha ama voice note ambalwa ngoba sengifuna usixoxele ukuthi yaphela kanjani le ndaba uyifakile appeal high court kugcina kwenzekeni kodwa kasibuyele kubona sikuphendule nokunye abakushilo kodwa ngiyafuna ukuthi ibhungane sigijime siye ekutheni iappeal yagcina ihambe kanjani sithatha usibeke ukuthi kwagcina kwenzekeni high court eMaritzburg appeal engangiyenzele ugatsheni yahamba yaboya kwathi wafanele ngithola ummeli ngamthola ummeli kanti uzoyikhansela iappeal yami ngingazi ngingaphakathi ejele kushuthi wabona icala indlela elilona wasethi no uyayikhansela ngithe mina ngiyikhansela so ummeli wakho wayikhansela iappeal kwakuthinta kanjani lokho futhi ukuthi usejele usunethemba lokuthi ufake iappeal uthi uyezwa kuthiwa iappeal yakhanselo wena kanti ikhanselo ummeli engacelwanga wena kwangiphatha abhlungu kakhulu lokho sizanele kodwa ngase ngithi ngethemba lami no ngokholo kwami no kulungile noma ngiyikhansela sengizohlala lesikhathi ongcono siphele ukuthi siyaphela ngila kanti bese ngase ngikhohliwe ukuthi kunenye iappeal engangenzile ngenzele ngibhalele eBloemfontein amajajini amakhulu eBloemfontein ngoba lesikhathi bese ngisebenza laundry so sengitshelile nje ukuthi njengoba khanselwe leappeal kushuthi mina sengizoqhubeka ngihlale la until ngize ngiphume usebenza khona ejele elaundry akhona la kwashwa khona yebo ngisebenza elaundry la kwashwa khona ejele so ngithe ngazelele nje ngizwa ngimenyezwa ngibizwa ngibone bekhomba bafowethu bathi nange laphana beze kumina bangitshela Sibusiso uyadingakala ecourt nayi appeal yakhe iphuma eBloemfontein uyadingakala enkantolo ngithukeke nami ke sizanele kodwa ke ngihambe ngiyephi ngiye khona enkantolo sihamba nabafowethu abaqondene nama appeals then masifika lapha imina oqala ngangu number 1 kwakufanele ikhulunywe indaba yami kodwa mase sifika lapha na bese ngishintsha mina ngibe number 6 ayikhulunywe indaba labanye abafowethu bese kukhulunywe yami bese kuthiwa ngisukume lithi judge Isibusiso ngathi uzophuma la sesikubiza ngomiste ekungixakeke lokuthi ngabe lisho ukuthini judge mayikhuluma kanje kuthiwa ngihlale phansi kwathi ngisukume amajaji nabashushisi ke bakhuluma bodwa kwathi hayi no akukho esizoloku sikhuluma siphikisana ngako la ngoba icala lasibonali phambi kwethu silifundile silizwile lonke thina into esisalele ukhipha isinqumo ngalo sikhathi sizanele ngase ngihlale 7 years phakathi 2 months saphuma isinqumo Sibusiso siyakhipha ejele waboshwa ngorongi waboshwa ngephutha kwangameli ugwetshwa wagwetshwa ngerongi siyaxolisa kakhulu isikhathi sichithela ngaphakathi so sicela ukuthi uhambe uye ekhaya ngikhohliwe la sizanele ukusho ukuthi ngesikhathi ngisejele kunesinqumo engasenza noNkulunkulu uthi baba if ngiphuma la ngisaphila ngicela ukwenza into eyodwa ngoba kunento abantu abangayazi uyabona indaba ukubambela abantu amagqubu
uyilimaza wena awuqhubekeli phambili nempilo. So ngangifisa mina ukuthi ngiqhubeke entweni. So ngingahlali ngoba if umuntu ewenza intembi ungazange udlulise njalo uma umbona kuba nesilonda esivukayo. So ngangibalekela lokho mina ukuthi ngingaze ngiguliswe yini ukuthi nginabantu abangenza intembi. Ngenza isinqumo sokuthi baba mangiphuma la ngisaphila ngifuna ukuya kulomndeni lo ngifike ngihlale nawo phansi ngiutshela ukuthi ngaboshwe bangibophela icala engazange ngilenze. Nangempela ke sizanele ngikwenzile lokho. Eqaleni ngafika ugogo wakho negula washona ngingaphandle. Ngaqala ngahamba ngemncobeni wakhona bangibuka abantu bangibuza ima sibu wakhishwa amajaji kwathi amajaji lawa athi siyaxolisa ngesikhathi ususichithela amajaji sinqumo esiphuma le Bloemfontein waphuma ke ejele waphindela eHammersdale la kwenzeke khona lento wasuya emndenini ngesikhathi usanda kuphuma wafica ugogo wakhona egula wayese yashona wase wena uya emncwabeni ngaemncwabeni wakhona abantu bathini bangibuza abantu ngifunani la kubantu abangenza into ebuhlungu kanje ngase ngabachazela ukuthi ngiyangayidlulisa leyo nto mina ngize emncwabeni la angizile ukuzobheka ukuthi abantu bangenzeni ngangcwaba ngaqeda ngadla ngabuya ngabuyela ekhaya then ngase ngikhuluma nomndeni wami benginesifiso ukuthi ningiphelezele ngiye kulomndeni lo siyokhuluma into ebalekile ukuthi bangibopha bengibophela icala engazange ngilenze banqaba sizanele bathi ngeke sikwazi because lo mndeni uhlumeze kakhulu ngathi umuntu ofanele ngabe uyakhala yimina kodwa manje kukhala nini mina nginicelayo kodwa angifuni kulungile ngizohamba ngiye kubona ngahamba sizanele ngaya khona ngacela nabalele ukuthi bavuse ngahlala nawo phansi ngathi umndeni wale ekhaya ngiyazi ukuthi ke kwaba khona ungezwani phakathi kwale ekhaya nasekhaya lokho waphetha ngokuthi ngibe sejele ngiboshwe ngigwetshwe 15 years namhlanje ngibuyile namhlanje ngila ngizosho ukuthi ngiyangixolela kona konke nakwenza icala enangingibophelelo nangizange ngilenze angenza ngalutho nawe uyazi usisinange lapho uhleli uyazi ngizange ngimenze lutho yo Sibusiso ngaleso sikhathi usho njalo usisi umkhomba ehleli lapha ya wenze njani Sizanele ngalesikhathi ngikhuluma ngingena ngikhuluma ubheke phansi ngazi ngaqeda inkulumo yami ebheke phansi angazi noma wayikhala noma kokwenzakalani but khona into eyenzeka kuyena ngaleso sikhathi leso anthini ngize ngihambe so ngingadla ngaphuza itiye ngacela isamokho zokudla ngakuzwa kumnandi ngabakhombisa ukuthi angizile ngempi then ngithe sengiqedile ukudla ngase ngiyabahaga bonke lokho kwakukhombisani ukukhombisa ukuthi angisenendaba sengidlulise yonke into so ngabahaga bonke ngase ngiyavalelisa ngaphuma ngahamba Sibu uthe mina ngesikhathi uboshwa kwenzeka lesi sigameko wawuno 18 waqala ukudonsa uneminyaka emingaki 21 uno 21 ngamanye amazwi ubusha bakho isikhathi sakho sokuba umfana sarojwa sathathwa kuwena isikhathi sokuba umfana angizange ngisijabulele Sizanele ngisijabule kabi ngisejele ngikhulele ejele angizange ngibujabulele umsizwa bami but ke ngiyambonga uNkulunkulu nalo ngoba mhlawumbe ongenzeke kube ngangisemnyango khona into eyayingase yenzeke njengamanje Sibu njengamanje waphuma usafunda isikole wachitha iminyaka ejele wabuya ukwazile ukuthi uqhubeke nempilo usubuyile noma mhlambe bengasakwazi ukuthi ubuyele ngisho esikoleni kwenzekeni ukuphi nempilo njengamanje Angikwazanga ukuthi ngibuyele kahle esikoleni nempilo because isimo azange sibe right silonge nje washo noma wami azange sibe right because nasehlobeni bengayitholi lo support yize bengithola kubumfowethu but kubantu basekhaya abanye bengayitholi support ingakho ngawuzanga ukuthi ngiqhubekele so nje bengizamela ngumuntu oyizamelayo so njengamanje futhi ngimuntu onjani isikhathi sethu sesisincane ngihleze ngisho kulolu hlelo ngithi uma uJesu bemile phambi kwakho ekubuza njengamanje Sibu ethi wena ke ufisa ukuba ngikwenzeleni liyini iphupho lakho njengamanje iphupho lami Sizanele ukuyibona ngiyesomabhizinisi kodwa engikufisa njengamanje ukuthi ngithole indawo ufihla ikhanda ngiyafisa ukuthi ngibosomabhizinisi kunezinto engidingayo ukuthi ngizenze kodwa angicabanga ukuthi ngeke zenzeke ngingenalo ikhaya ufisa ukuthola indawo yokufihla ikhanda ekhaya kodwa futhi uthi ufisa ukuba usomabhizinisi owenzani
into engangiyithanda ngifisa ukuthi ngiyenze i-welding. So namanje isekhona emqondweni nami, but ngicabanga ukuthi kusekhona okunye, ngicabanga ukuthi mhlambe sokhuluma ngokuhamba kwesikhathi. I-welding izinto zokushisela. Ngisho ngoba mhlawumbe ukhona olalele esothi siqeda abengena ku Facebook kumbe ngena aphi ethi hayi nginikeni inamba yakhe uSibu ngiyafisa mina ukumsiza. Yebo. Izona zinto. Icala Sibu mhlambe sekwenzeke konke lokho. Anizange yini nisithathe isinqumo mhlambe sokuthi niyawubopha umbuso njengoba ukade uboshelwe amahala noma into enjalo nathi cha anifisa ukuthi niyenze. Ngakwenza lokho sizanele ngisalindeleke because bathi kuyithatha isikhathi eside. Ngikwenzile impela kongisalindile ngamthola ummeli ngisalindile kodwa mhlambe if ngibona kukhona ongenzeki kahle ngizoxhumana nawe.